Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Sanibonani nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphinda kuplan bula khona le video kanti ke manguqala usijonele likhasi igama lami ngusibonga konke wakantwante ngicela usubscribe uphinde ucindezele nebheli ukuze YouTube ezokwazisa ngaso sonke isikhathi mangifaka ivideo entsha. Ngiyazi ukuthi usulindele ukuthi ngabe iziphe nguphathele zona esemathini nezihamba phambili. Seluze lafika ke usuku bekade lilindwe ngabomva abathandi nabalandeli bomculo kaMaskandi ikakhulukazi abalandeli baKHUZANI impunguse ezendla mlenze. So bafowethu iphumile album kaKHUZANI and bonke abantu bebelindele ukuthi ifike noma lufike lolu suku kanti ke seluze lafika. Ngiyathemba ukuthi abantu bonke bajabulile laba khona bayithenga ialbum bayolalela umculo weqhawe lawo bakade befisa kanti ke kuvele kwenze okungajwayelekile igcokama elisha likhipha isingle yalo eliyethe ngokuthi isikorokoro sami kungazelele umuntu njengoba bekulindele ukuthi ke igcokama lona lizokhipha ngomhla ka6 7 and 8 okaDisemba. So ngaphandle ukuthi ngiqhubeke akaqala ubukele nawo amavideo emva kwamavideo sizokhuluma. Go. Awuyiphi? Angihlasela ngomnyama madoda akwenze njani? Yini zobancengela? Sebeyosindeka nini imhlanje yakho? Kunjalo nje madoda. Namhlanje eyola libona tatazelelana lo. Aposta njalo manje. Enda. Aposta wangaqeda manje tatazelelana. Uthi kude. Namanga. Uzweziki. Ziyakuthusa. Hayi impela kubuka ngazi ukuthi umbango kulo December mkhulu phakathi kwale imbango ezimbili uKHUZANI negcokama elisha ngoba ugcokama uvele wahamba waya ku Instagram account yakhe ngosuku olandulele ukuphuma kwealbum Izolo ngoba kuyinamhlanje wasefaka ama emoji ahlekayo kwi caption ye video wasethi sebeyosindela nina zinduna ngokuba xoliseni wathi yazi bayohamba besinda njengesakala lesimende inkosi impela waze wakude umhla ka6 December ubhova udluntuza emaketangeni ufuna ukuphunyula kanti ke uKHUZANI bese hamba futhi naye esephendulela evideo ayifakile wasebhala icaption ethi ke wathi uposta njalo ukhipha amasingili akuhlangani kusho ukuthi uzwa ukuzamazama komhlaba uyangichaza mngani nami ukwazi ukufihla uma utatazeliswa abanye abafana uyabamba uyayeka kubi wasefaka ke ama emoji ahlekayo. So ake ngizwe ke mina akukho engizokhuluma ake ngizwe i-comment section ukuthi wena ikuphi okubonayo ngalombango wale insizwe ezimbili. Impela kubi hamba kwe comment section ushiye uvo lakho ukuthi injani album kaKHUZANI kupho sokuzwela mase uyithengile mangakayithengi awuvela uphuthume uyithola. Ngiyabonga sibambane futhi evidweni elandelayo.